Osanibona. Yebo. Uthi nje vele inyama ke mina angisayithengi nje kakhulu. Sengiqala nabo mangidlela bafridge nezitolo. Ngithatha lokho kuyinkukhu, ngithatha ama pieces, ngithatha ama le bomvu yenkomo nana hayi. Phela ngisana noma bafuna ukuthenga amabhano engathi lapha ezitolo. Yabiza nje kakhulu. Ngikho ngithi noma ngihamba emicimbi nje ngenza isiqiniseko sokuthi inyama ngiyabuya nawo manje. Ngicela indaba yangempela ke. Ile Kuthiwa lana kukhalwa ngokumkhulelwa kwamantombazane aselula. Kuyacelwa. Kuthiwa kuyacelwa ukuthi abazali abaqinise umthetho emakhaya abo. Sesingaze sicelwe bakithi. Hayi vele ziyakhulelwa ke ingane masibisi kulezi insuku. Futhi nje kuba sazi ukuthi khona kusuke kukhona into errong enganeni mayize yawo uqeda isikole nje engakhulelanga. Sekuyinto ejwayelekile nje. Uyabona kodwa ukuthi khona into efanele siyenze njengabazali. Njengoba size sicelwa nje kanti ukuze kubhalwe emaphepheni sicela ukuthi asiqinise imithetho emakhaya. Hayi kanti isimanga esikhulu sibala ekutheni iningi labo futhi bavele bengazi ukuthi obani obaba balezi ngane. Uyazi nenza lokho? Abantwana bathanda izinto kakhulu, bathanda kakhulu izinto. Ufuna ukuthi umuntu abe nomfana omenzela into ethize, omunye amenzelenye, omunye amenzelenye. Shuthi manje labafana uyabasherisha labafana bobathathu. Kodwa yazi mina masibise kade ngiyicabanga lento nje ukhuluma vele into engingayicabanga nje insukwini. Angicabange manje nje basikuluma ke. Ngeke ngayibuka njengoba ingane ikhulula kangaka nje. Ngicela mhlambe ila kufanele singene khona mina nawe. Singenelele nje njengabafazi bendawo ngoba ikhona sinawo lento sinayo. Kufanele matha, yabona lapho? Shayile, kufanele singenelele. Kufanele sikwazi ukuhlala phansi nalezi ngane sizisize sisi. Inkingi lapha ekuthena ababazi obaba babo. Ngiyayibona lokukhulelwa, vele ukukhulelwa kudaliwe akunacala lapho. Cha likhona icala, likhona. Bancane makathi likhona icala. Izwake. Inkingi lapha ekutheni ke obaba babazi. Obaba bengane. Yeah. Iyona la ngifuna singene khona ke mina. Siyahamba ke thina sibabikela izisu thina ngithi sibabikela izisu. Imali. Manje mengaba bethi bona babazo baba babo. Izisu wena uzibika phi? Cha, phela ngithi mina ngila ngena khona. Ngoba mina into kade ngicabanga la ukuthi abavele behlale bengakuyobika izisu. Nanawe singena lapho so dila nje nalonto leyo. Sidile nje nalonto siqala ibhizinisi la lonto ukuthi mawukhulelwe uza kuthini? Imako. Thina senzenjani? Siyaqhubha sihamba nawo siyokubekela isisu. Sikisa kamfana uyabona? Kwazi ibhizinisi ifo manje? Phela ngithi khona ingxenye soyithola mase kuqala. Hayi. Abahlawuli. Suqalile. Ingane lezi zize zitetwe zingahlawuliwe. Usuqalile. Awukwazi ukwenza ibhizinisi uwenze inhlekisa ngabantu bexakekile. Cha angibenzi inhlekisa ngiyabasiza nje. Ngiyabasiza ngoba ugcine bazoyithola inhlawulo. Uzobe ususizakala phi ke wena kuleyo? Phela ngithi njengoba bezobehlawula nami khona ingxenye ezosakumina. Ile nto ke inkinga. Ukuthi wena wenza yonke into ngoba ufuna kusizakale wena. Phela wenzi ngokuthi ufuna ukusiza. Ngizobe sengisebenzile phela fanele nami mina ke kwakusibisi into engizoyenza. Ngizowaqoqa lamantombazana nawo lawakhulelwayo ngoba akukho umgqomo kulahla umuntu. Ngihlale phansi nabo. Ngibatshe abantu abami kusangalunga. Asilungiseni indlela yokuzipha. Ngizohlala phansi nabo makatha. Ngibenze babone ukubaleka kwabo emhlabeni. Ngibenze bazithande. Ngibenze bazigqaje ngabo. Bazithanda ukuthi nongaba ubona ukuthi angathi sekuphelile avuka avuthulule avuka azithathe. Lutho emasibisi lutho ngoba izokusiza lo nto uzoyithola imali ngalonto. Angifune imali. Kanti lapha enhlawuleni kuphuma imali. Angifune imali, ungizwa yini? Angifune imali mina. Ngifuna ukusiza izingane. Awutholi imali, awutholi lutho futhi uqonda ukuhlukumeza mina nje. Ngoba phela mina bengizoyithola imali. Ulwa nje nami. Ayikho masuthi abangakhuleli usulimaza ibhizinisi lami phela lapha. Ufuna bonke abantwana bakhule bafana nokhululile. Ngifuna lokho bakhulelwe impela bakhulelwe. Hayi wena. Bamba imali yami lapha emalini enhlawulo. Umthakathi wena. Yabona futhi amasibisi icabangisise kahle lento ngoba sizoyihlukanisa lento. Imali zakhona ngezifana. Uzoba nama package nje mangabe. Ama package wani? Cha uyabona mase kuthiwa mhlambe ubaba wengane uyazi ukuthi ubani. Mawufuna sokubekela isisu. Mawazi ubaba wengane unaso isiqiniseko sokuthi ubani. Kuyashipha lapho uyabona. Mangabe unawo umqonjwana ukuthi ngaba ubani kodwa awunaso isiqiniseko kahle hle ubani ungenaso isiqiniseko iyanyuka imali uyabona mangabe ufuna sokubikela futhi sisu ungazi ngempela ukuthi yabona ke awazi inhlobo ukuthi ubani njengoba ubaba wengane uyabona nalapho futhi imali sinyuka kakhulu uyabona yabona singene ngaleyo ndlela nje singene ngaleyo ndlela uyabona ukuthi ukhula kakhulu unaqala kanjani
Umsangano lo khulumayo. Angibambi umuntu inkunzi lana. Angibambi umuntu inkunzi ngoba egcineni kosuku. Uzohamba ungena imizi nemizi uhamba ubika izisu zeyingane ongahlangene nazo. Futhi uyabona ke njoba into engiyibukayo. Ucela ubani? Into engiyibukayo ukuthi izingane eziningi lezi izingane ezisasesikoleni ezisafunda. Fanele ngihambe nje ngikhulume nothisha omkhulu bezikole. Khona nje benginezi ithuba nje emthandazweni masekuhlangene lapha. Hambe ngikhulume nabo, feke ngibatshele ngaleli bhizinisi lami. Ziyahlawulwa izingane, ziyahlawulwa. Uzohamba sobabili. Ngifike ngifake le yami mina indaba. Nawe ufake lokho ngibona ukuthi ayiphe ezophumelela. Hayi ngizokukeqa phela. Hayi ngizokukeqa usulwa nami phela lapho. Yizo into uzozikhuluma. Uzibona ususikhotheni kanjani? Ukhuluma indaba zekeqeqe uzokeqa. Cha, ngoba phela manje ulwa nami phela wena. Ulwa nami uthathe imibono yami uyenze yakho. Uyakula wena. Ekubeni ungayenzi nemali uzubona masibisi ukuthi ufuna ukungihlukumeza kanjani. Awuzoyenza imali. Ungenaphi wena ngihlukumeza ungenaphi? Hawu uyayiphandela nje. Kuthiwa sizisize izingane. Khuleka sisi ngisho ungayenza lonto yakho. Lento nje vele igcwele yonke indawo ngisho ubuka la ku TV kuyabenusa iyajabulisa wena leyo nto bazokhulelwa kakhulu kunaqala lento engithandayo lapho ngisho ubuka ku TV ucathona lapho bazoyenza baqhubeke bayenze lento nje ke ivele into nje vele ekhangisekile nje lena yami ngisho ngathi ukuthi mina eyami into ngingaze ngichaze ngisho uhulumeni ngihambe izikole nezikole ngingahambi kwaZulu Natal yonke lonto ngisebenza yabona ngeke ngiyeke ngempela noma ungayenza kodwa ngizoqala nje ukuxhumana noMhlatshwayo ngoba uMhlatshwayo siyazwana naye ngiqale khona lapha esikoleni sogo ngikhuluma naloko kusekuncane ngithi nako kuyakhula kuyobe ngaqali ngayo bakhona abawenza lonto ibasiza ngani kodwa ngeke ngiyeke ngeke ngilakhe uzule no TV laba kuchela lonto nje ngoba kwezinhlanu ngizozithola ezintathu Kuthi vele chela izinto nje kodwa angeke Isizwe nje ukukhulumana umdala kangaka nasemafonini kugcwele ngeke uzufike endawo uyajabula wena behamba ukukhuluma nokuyobathola ababili nabo bayibone lento bashone ngala futhi kodwa sisi uyazibona ukuthi umama ungalunga kanjani hayi ngeke ngize ngunqande futhi ungahamba nje bakhona ababili nabatata bokubuka emva kalokho bobe beyiqhuba izizwe ngidla imali ngalana mina ngidla imali uyobe usuyisola uyobugaqa ngamadolo usungicenge ukuthi ungene ebhizinisini qhubeka nje nalonto yakho Matha uyofa womile. Ngomiphi? Umzimbeni wakho womile. Lutho sesingiyobe ngichachamba nje ubumbo ngiqala ngichachamba. Uyofa womile. Uququdo unembeza. Ngeke ngome kwamina. Ngiyofa nje ngumsalakaxa umfazi. Kumsalakaxa ngidla imali ngisazoyidla sisi kakhulu hayi kancane. Ewaziwanga lungi macebo. Yazovela umdabukise. Baqabaka nje le daba kimi. Futhi mangibuka laphana. Kade ngibuka laphana eLontujaneni. Ngisho lapha kulento le yalaba abahlolwa kuya ngokuya umuntu uqala ehlolo nje ngonyawo zakhe asahlolo usengalala usenze izo nje into esikujabulisayo ujabulisa into zikaSathane kanjani into hayi wena unoSathane nzima wena unoSathane nzima sangiyakubona cha lutho sisi kuyangicacela ke manje unoSathane nzima ufuna ngiphume nje kuwena unoSathane nzima lalela ngiyaphuma manje kuwena unoSathane nzima wena akekho umuntu ojabula into ezibole kanje omfazi ongangawo ngisiza abantu ubizo lami nami wena uzama ukungitshela ukuthi nje ukhulule nengane ezintathu la ekhaya uyajabula wena umuntu nomuntu unobizo lakhe abizelwe lona ubizelweni wena nami ngenza umsebenzi wami ngicela singaphazamisani ngiyacela unoSathane nzima wena lutho nemqondo nje webhizinisi unamadimoni wena masibese shushu kumnandi kwena ma izingane zabantu uhleze emakhaya nezisu engahlawuli ngifastele wena ngikukhulekele nje ngikhule cha ngeke ngikuthinte ngezandla zami ngoba uSathane vele kodwa nje ngizowedolweni ngikukhulekele nje mngane nami ngeke lutho masibisi wethule phela manje mina ngamani ngiphumele emzini wami uthi ngizothi meeting zami ngizohamba namanje wena nguyisa ngizohamba namanje ngizohamba ngincenga ngapha ucathini engincengela kuwena mina cha lutho ucathi ncengeni ngoba ngiyabuka nje mina ukuthi lento vele nje ngeke usalusana nayo ngeke usayiqeda shuthi wena shuthi kumnandi manje ukhona abafazi abahlezi nezingane eziphushiziso engabazi ubaba uyazizwa izinto ezozikhulumayo engabike ngahlawuli ngithi mina ngizokhuluma nabantwana ngibalungise ngibabonisa ukuthi kusangaqhubekeke empilweni nalabo asebekhulelwe ngisi kulaba abangakaqali ngibabonisa ububi bokuqala lezi zinto wena uthini uyayisebenzi ngithi uthi angiyeke lento ngoba futhi nalabo abangakaqali baqala ngoba wena ufuna ukwenza ibhizinisi ngale yonto vele yabona futhi masibisi lapha kukhona le package ebengichaza yokuthi ma ukuthi mhlambe singa edenye la yesini awusale we package we masibisakala ziphi umasibisiwe udla kudala awusale kanje masibise unakele futhi ubolile awungazi mina ngeke ngisasiza ndawo ngizoyenza sala sibozi somfazi futhi nje yabona nje awu fanele ngifake ipackage S4 kule S4 ipackage fanele kube ukuthi mawuyifuna ngempela inhlawulo lapho ke ngiyofika sengihalazela ngiyofika sengihala sengikhahlela icha ngene
isikhathi nginkampani ngeke ngabuyi nayo lonto nje Xawula. Ngizoyenza nje kakhulu ngizoyenza ngoba vele isikhathi sami lesi manje. Ngibuye isikhathi nje. Siyabonga kulabo abasubscribe-ile laba abangasubscribe inkinga yini kuphi? Sefane hlezi sikhuluma into eyodwa ukuthi subscribe-ani-ke ngoba nakho ningaboni fanele subscribe nina aniboni. Ubakafelani pho? Ngiyacikeka mina. Why ubakafa? Nibuke ni like and comment laphana. Hayi. Bakwethu. Kube njalo ke ngane zakwethu siyabonga ke bye. Ngabhayini.